Sanibonani uMC Menzisitolo. Bafowethu ngifisa ukuzochaza nje ukuthi kungani ngithe kunyamalala kancane ku YouTube neindaba ezikhona ziningi kakhulu inqwaba kakhulu kodwa futhi sengibonile ukuthi mina ke njengoba ngiyaye ngisho ukuthi bengingazi ukuthi abantu bayithanda kangaka indaba engikhulumayo esuke eqwashisa bona ngenhloso ukuthi bengagcini sebengena ejele ngoba ungena ejele akuyona into kwesinye isikhathi olala uyiplanile bese ivuka yenzeka uyangena nje ungaplananga ungesona isigebengu futhi sengibonile ukuthi abanye ziyabasiza abanye nje kumele ngabe kukhula sebekwenzile kwabafaka emajele kodwa since befollow indaba zethu bagcine sebeyithola sebekwazi ukuthi beyilawule noma belawula isimo so ke ziningi indaba ekinazo esizoyikhuluma and ngizobuya nje full force kodwa ke into engisayenza ngifuna ukulontsha podcast iMC Menzisitolo Media khona ku YouTube khona ku TikTok ngifuna ukulontsha podcast ngifuna insizwa ayikho lula lento ayikho lula kodwa izokwenzeka ngifuna insizwa nje ezi ngoba ikhona isilandekazi insizwa eziziqhumama la kakhulu khona insizwa eziziqhumama la ufuna insizwa ezongixhasa ngama camera nange setup nje ye podcast anyone hayi abaningi ufuna nje insizwa khona insizwa nangilandelwa ziqhumama zangempela ufuna insizwa ezinothando ezosithengela nje ama camera lasezingeni eliphezulu ngoba angifuni ukwenza into engacacile ngifuna ukwenza nje into ehlukile ayizukufana ke eyami podcast nalana amanye ayizukufana so ngifuna insizwa nje ezothi I know singawenza 1 no 2 no 3 thina singawenza 1 no 2 no 3 ezimbalwa ezisibukayo la so ke kuzothi ke mase kwenzekile and then bese sayilontsha podcast kodwa kukhona okuncane sesikwenzile and then emva kwalokho esobe sesishaka ipodcast yethu kodwa nje ngifuna ukubonga isupport ezinye zezinsizwa akukho ke lula ukuba kulento yama social media zikhona insizwa ezingisekayo kulento since abantu bengifonela abanye bekhala ukuthi indoda sakubona ku YouTube lezi indaba zakho siyayithanda kakhulu siyasiqwashisa yabona so kukhona insizwa ezingisekayo ngingayibala nje ezimbalwa ziningi kakhulu ngayibala nje ezimbalwa ezinye zazo ezenza ukuthi nakuba siyaphusha nje siphusha kungenxa yazo ngizonixoxela udaba khona udaba engifuna unixoxela lona emva kwale video le ngizonixoxela udaba lukaMdlalo sekhona sizokuthi uMdlalo siyaseshowe eyayikade lapha eStenga ngicabanga ukuthi ku Facebook laba basilandela ku Facebook balibona lelo daba likhona ngoba udaba ngiqale ngilibhale ku Facebook and then bese ngikhuluma ngalo ku YouTube kuba lula kanjalo ngoba mina mangizokhuluma udaba ngilixoxa in detail so that umuntu nomuntu olilandelayo nolubukayo uzobona ukuthi ngoba lezi zinto esikhuluma ngazo thina izinto zabantu izinto abantu ezibehlela every day njoba abantu bebaningi kangaka from Cape Town to Limpopo from KZN to Northwest usuku nosuku kuhlala kunesigameko esenzakalayo ezimpilweni zabantu so ke uma singakakwehleli nawe sike ngisho ukuthi ngeke sikwehlele kodwa mawulalela indaba zethu kuyothi noma ususibona leso sigameko bese ukwazi ukusigwema ngizonixoxela indaba ezu2 emva kwale video mhlambe ngaphambi kwalokho ngifisa ukubonga nani abahlonishwa nje laba abanokungimema eindaweni ngizokhuluma emanyuvesi ezikoleni nasemasontweni everywhere
ngoba ukukhuluma ukuxwayisa abantu ngempilo in general nangejele nangokubaluleka kwempilo yomuntu akuxoxi kuphela ezinsizweni, akuyona into eyensizwa kuphela, eyensizwa abantu besifazane, izingane, ezikoleni, abazalwane, everyone, ngoba impilo ishaya sonke, even abafundisi. Ngeke ngibone uma ngiyokhuluma somewhere kade ngilapha eUKZN einsukwini, ngibona izinsizwa ezincane nezindala esezikhulile nezifundiswa nezikholwayo, ngithi mangibamba imic ufike kuthule ukuthi ngiyangibona ukuthi yazi abantu lento engikhuluma ngayo yejele nje nempilo yasejele abantu abayazi and bayadinga ukuyazi. So ngifuna ukuxoxa indaba ezo2 kuyivideo yodwa emva kwale video le. So ngiyacela ukuthi nisondele ninga la ku YouTube naku TikTok Msimenzisto Media ila uzoyithola khona yonke lento. Kunezinsizwa ke engangiboshwe nazo esengiyitholile engangihlala nazo endlini engizoyiletha kuyi-podcast engifuna ukuyishuta, engizoyiletha nizoyibona izohluka kanjani le podcast, ayizukufana namanye. So sizobe senza izinto eziningi kuyona, kodwa nje sizobe sithinta lezi zinto ezihlupha abantu kakhulu empilweni. Yabona nje kunensizwa kodwa angabe ngisaqhubeka ngoba abengingafuni ukwenza ivideo ende kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyabonga kakhulu nakulabo abangisupportayo. Kunezinsizwa nje inokungithinta, khona ezinye insizwa eziphesha kwezilwandle, Isaac Mlunjwa and other guys ezingithinte nje eceleni zithi eyindoda awufaka idatha la ngoba manje asisakuboni la ku YouTube. So ngiyabonga kakhulu umsebenzi wazo, ningacabanga ukuthi mncane mkhulu kakhulu bafowethu, ngiyabonga kakhulu Msimenzisto lo. Ama details amakhona kwi-bio la ku YouTube akhona lapha phezulu. Siyabonga kakhulu. Asimile ke njoba ngingekho la ku YouTube akusho ukuthi ngimile, mhlawumbe abanye bake bebone. Ngiyahamba kakhulu, ngiyabizwa endaweni nasezikoleni, niya-organize nje bese ningitshela mina ukuthi hayi sine event ekanje sifuna uzokhuluma nezingane nabazalwane or nezinsizwa. Ngiyakhuluma ngisho nangezinsizwa mina lezi eziphatha ibhamu nenhlanhla, kodwa ngoba kuyinhlanhla ukukhulu ukuthi uphathe isibhamu bese kuba nabantu abazokubonisa ukuthi indoda akuyona impilo le. Bafethu siyabonga kakhulu. Mina ke ngishutha ngefoni ngoba nibona nje ifoni lengishutha ngayo ngoba anginendaba nezinto eziningi, as long as message ihambile. Siyabonga kakhulu, ngixolise ngokuba semoyeni. Thank you.